Sanibonani bafowethu, nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyakatho The-North TV. Umqafa channel sacala wenza okulungileyo. Ucofa ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe uzoma ukuqala ukuthola amavidiyo kule channel iNyakatho The-North TV. Bafowethu, u-DJ Tira insizwa yale phansi kwahlabisa insizwa yakwaKhathi. Bafowethu, le nsizwa ibhale lapha kuma-comment section kaKhuzani ngesikhathi ephoste ama-bookings akhe kulo December. Ubesebhala lapha ama-comment section ebhala ukuthi ama-bookings amangaka, cha, ama-bookings unenyoka. Yabona-ke abantu babese becasula-ke lapha, bacosuka lapha ephejini likaKhuzani ukuthi yini lento eyenziwe u-DJ Tira. Abanye bakhomenta bathi cha, we-DJ Tira, izinyoka azilingani, nawe zitholele inyoka enkulu ezokwazi ukuthi ikulethele ama-bookings. Bafowethu, yisona-ke isihloko kade ngize naso-ke namhlanje-ke. Bafowethu, uKhuzani Mfoka Mpungose uthukuthele kakhulu, imoya wakhe ubuhlungu ngampela ngale nto eyenziwa abantu bemsole ngokuthi uyathakatha. Kodwa-ke bafowethu, ake ngingakhulumi kakhulu, ake ngidedele i-voice note nizwele nina mathupha into eyenzeka uKhuzani ekhipha okusesifubeni sakhe. Bafowethu, ngicela nenze okulungileyo, nikhomente kuma-comment section, ni-like, nishere, nenze yonke into kule channel ukuze kuqhubeke ibe mnandi. Ngiyayibongela bafowethu, ngiyabonga. Yazi ngibuka lo mfo indlela enemseke ngakhona. Worst part nazi ukuthi imost yenu niphila nami, futhi ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani, ningazi futhi ukuthi ngifila kanjani mina ngokungazwani naye, but nikwenza lokho, phila nami freely. Whoever ofuna ukudlala ingoma yakhe, whoever ofuna ukuphosta into yakhe, whoever ofuna ukumseka, ngabe uyangisukela bengathi ngelinye ilanga ngangathi ngiphatheke kabi ngokuthi ukhulume ngaye. Yabo nje mina ngithatha inqumo sokuthi akekho mina umuntu engizothiwa ngiyaphosta ngithi hayi umculo othile washacina kanjani, noma bengenza kahle kangakanani, ngoba kungisize ngalutho. Ukubabongela kungisiza ngalutho, ngiyohlezi nginjinja nje kubona. So sengithatha isinqumo sokuthi angivele ngiphila le mpilo engiyiphilayo. Ngisho ngaphansi kwekhampani yami akho umculo engizobuye ngimfake, because ngile umuntu engiwuyena oyinja, onomona, owumthakathi, phezu kwezinto zonke engizenzela abaculi. Angikaze ngize ngibonge namanje, akekho mention lokho. Into ekhona nje kubantu ukuthi ngumthakathi. Kade kukhankasela uMroza kuthiwa kahlukanisa unyaka, ngiyime ngangehla phansi phezulu ngishutha noMroza ngimseka ngithi abantu abamvotele. Kwazi ovotela into encane, ngingokuqala owaqhamukayo owayeseka into encane ngacula ingoma yakhe ngathi abantu abavote up and down. UGatsheni Zolo lokhu kade trenda ngengoma yakhe, mlando uGatsheni ngathi akeze kwi-TV, izingoma yakhe yayitrend abantu beyithanda. Akekho wayethi unenhliziyo enhle lo mfana, useka abanye abaculi, yabo. So kuzongisiza ngani-ke ukuzenza muhle kubantu abangangifuni, bengithuka, bengenza yonke into, kuthiwa nginomona ngomthakathi. Angithi ngonyaka odlule mina kwakuthiwa ngiyamaka, mangikhipha isingili kwathiwa ngiyamaka, nginomona, ngifuna yonke into ize kimi. Kulo nyaka ngikhipha ngisingili. Ukhona noke wathi lo mfana unenhliziyo enhle ufuna ukudedela bonke abaculi, akekho. Kulungeke kunje, ayivele ikhaleke.